Yes, we are here at Orlando Stadium. Orlando Pirates won 5-0 to Sekhukhune. Bafo, ufila kanjani ngegame namhlanje? Hey, How do you feel? Ngoba bafo, yazi seyiqala ukugqilaza lento. Yazi le pre-season yaseSpain seyiqala impela ukwenza izimanga futhi. Iyagqilaza. Yazi seyazi abanye kukhona odlule ethi sengibona iBarcelona la, waphendula omnye wathi mina ngibona iReal Madrid la. Isiyagqilaza ngempela. Yazi isiyagqilaza straight lento. Amagoli angena ubuthaphuthaphu. Tapu amagoli, igoli evele kwelinye igoli, ugoli keeper ethi evuka bewa, athi egoli goalkeeper abewa. Hayi, into esingasuke sisho bafo, asiyibongele i-Orlando Pirates Football Club, sibabongele abalandeli bayo ukuthi baphume all out bezoyixhasa i-team. Uyazi labantu babawu-two badingana, i-team idinga abalandeli, abalandeli badingwa abadlali, of which is very important ukuthi siphume all out and give them a support. I think nabo manje sebeqala uku-understand ukuthi what the meaning of support, ngoba uma udlala egroundini, i-backup uyayidinga. Nawe siyilo esibanikeza yona bafo, and abafana bethu, engikuthanda kakhulu bafo, abafana abancane, almost the youngest players, and uMofokeng ngapha, ye ushoti mantindane, uNdlondlo uqale phansi umfana, bathi siyakhuleka amakhosi, bathi ndlondlo ezinkulu, hawu, ndlondlo ezinkulu bafo. Le Pirates le, ukuthi ibhola nje bavele ngenaqiniso, iPirates bekumele i-defend i-MTN 8. Eish. The way esistarte ngakhona i-MTN Ama champion. Sama champions siyadefenda. Uyabona the way sistarte kamnandi ngakhona, we should be defend this cup, but you never guarantee. Ibhola uyazi liyaginqeka, but we are there to give them a support all the time. Noma ikuphi labakho? Bafo, njengamanje I think ama team asengenile from today manga mabili kungene bani nobani? Ngene Sundowns neBhakaniya. Konje ubani wagudlula umuntu waze ufika kufinal phakathi kwe-Sundowns ne-Pirates? Bhakaniya. Bhakaniya for life. Sayishaya, sayinikeza u-3 point ngapha, sayikhohlisa. Yakhohliseka. Ngoba ibe iqale, iyaqala phela i-start lesi, this is a warm up kule knockout game. Yathi Ithe isathi inambitha khona. Sathi mayinambitha khona, sabuya sagwinya. Namanje ke kusasa, uma ngasingadonsa yona, I'll be more much happy because Ufuna yona, angiyifuni kwi-final. I-Sundowns inemali, ingabribe yonke into. Uyazi ingabribe, isibribe nami ya, ngazi ngazibribe ngisho nami ngithenge nami le team. Kumele siyithole Uyosathengeka nawe. Yazi kumele siyithole before kuyofika emalini ya, kwenzela uba siyisheshise, ngoba once siyofika ngale phela, remember bafo, uRulani ucoach omncane, sasemncane manje, udinga ama-backup wamashankura mabe sebebona ukuthi hey, ulahlisayo, hey hey, kuyaphetha le. That's all. Kuthiwa i-brown envelope, gijima ngale emva i-brown envelope, bambuyisela i-dignity yakhe. Kodwa nje kahle kahle bafo, mangathi kusasa silandelwe i-Chiefs, silandelwe i-SuperSport, I will be more much happy, ngoba ngiyobe ngazi ukuthi that top four Hey, top four abhalansile. Izoshisa kakhulu. Kuyoshisa, akekho umuntu ozothi i-walk over. So kule top 4 laba bawu3 laba, omuphi ufuna ukuhlangana naye kwi-final? Uku-avoida Manje ufuna ukuhlangana ne-Sundowns. Uku-avoida noise makers, my son, my old son, Kaizer Chiefs. Uku-avoida amatsantsantsa asePitori, kodwa ngathi ngcono amatsantsantsa asePitori than Sundowns. But angithi i-Sundowns uzohlangana nayo ku-semi-final. Sengisho kona. Bashaya bese udlule kuye-final. Uyazi why ngithi angisabafuni manje kusemi-final? Ngibaziswe ibuhlungu obukhulu. Ubani, i-Sundowns? I-Sundowns angeke, angeke ngiyoyishaya nje kufinal ngqo la ithembe khona ya. Ngeke bakubribe. Sizomcela nathi u-Anjuka bribe. Ya, inkunzi zombini lezi, kuyoba uMtsipe versus Anjuku. Kuyona imali phakathi lika-ref, bazobribe onemali eningi, ngoba uyabona nje ureferee sizombona eginqeka lapha esenta, ewa. Ewa, engazi ukuthi kumele imali iningi, ya, imali iningi, akazi ukuthi kumele ahambe nayo iphi team. That's my wish ukuthi kwi-final siye masiwina siye ne-Sundowns. But kukhona into enokwenzeka, uyazi, i-MTN 8 ihleli nama-surprises, ungabona into ongayazi okudala ehleli ijatshulelwa abalandeli baseSoweto. This coming MTN 8 yamanje, ungabona iSoweto derby, mark my words, ungayibona iSoweto derby. Kodwa mabaqale bawine-ke nalaba seSoweto kuqala. Ya. Mabawine, But ama chances abo akhona bafuyazi. I-team iyaluza, but ubheka indlela eyiluzile. Uyabona, iluze i-Chiefs ephuma kuyona, ama-mistake amancane nje ka-goalkeeper, of which u-goalkeeper mangabe wakhosheka, wamotivateka kahle, uzokwazi ukurectify ama-mistake, ayithathe i-team ayibuyise, ngoba phela uma u-goalkeeper uzovuza, you let them all teams. Kanti i-Chiefs inabalandeli abaningi. I-MTN 8 idinga mase kuya ku-final into yangempela, hayi ukuthi iphisane, hayi ukuthi kuphisane ngamatikiti. Ngamatikiti, yeah. Kumele kuthiwa makuthiwa phumile amatikiti, kuthiwa sold out. 200 rand nje. Yebo, kuthiwa sold out. Nge-2 hours. Nge-2 hours bekuthiwa sold out. Sifuna i-vibe enjalo, bafo. Nice. Kodwa into engasho njengamanje, mabhakane, asithi thina, once a Pirate, ezimnyama, ezimnyama, ezikamakhebhula, ezakhebhula umhlaba kamasipala, sobhekisa phezulu kwesikabani isigodi. Azona, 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 azona.